Delicious. How should stability? How should delicious? How should stability? Sizonibona sizonibona indaba enkulu esizonithulela yona. Sizonithulela indaba yokuqala, indaba kaStability umfokamvubu umgasela. Ngicela nimshayele nihlombe uStability. Sizokwethula iEP kaStability namhlanje okuyingoma ezintsha. Ngiyacabanga ngazi noma zu4 noma zu6. Ake nisho nithi Stability. What is stability? What is stability? Kubalekile ukuthi ningene ema digital store nimsupport kakhulu umfowethu Stability ngoba khona into engizonitshela. Ubani? Akanisho ubani? Ubani? Abanye ba defenders angithi? Aye, defenders aye. Ngiyafisa ukuthi lokho esikwenzayo nikuhloniphe nikuthande. Uma umuntu wendawo ezonithulela umsebenzi wakhe nikwazi ukusupporta ngendlela ngoba lokho kusho ukuthi singaya kude siyephi kodwa yinki indawo ebaluleke njengasekhaya ngithi yingakho lo suku namhlanje sihlonzile sathi asizokwethula ialbum noma iEP ka Stability nje siyethulela ekhaya ngithi ayaya Stability ayaya asambe DJ I'm
Sheba, sheba,